Hheyi, wey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu. Hheyi, ngathi ngiyahamba nje la kuma-inthanethi ngashayisana nalolu daba lolu lika-Relay uMofokeng. Umfana omncane nje oneminyaka nje engaphosisi ewu-21, ya ewu-21 lapho impela. Hheyi, lo mfana-ke ngike ngabuka nje isitori sakhe lapha-ke kuthiwa-ke hhayi i-Sundowns kuthiwa i-ready ukumbamba umfana ngo-40 million plus, yabo. Kuthiwa i-Sundowns ngathi iyamfuna lo mfana, ngingazi-ke indaba eziyiqiniso kangakanani kodwa ama-rumour. Kodwa ngesiZulu kuthiwa ayinu-ke ingosiwanga. Bafowethu kuthiwa-ke i-Sundowns lo mfana-ke ngathi iyamnyonyobela kabi kabi. Singazi-ke ukuthi ziyiqiniso kangakanani-ke le ndaba. Uma ziyiqiniso-ke ukhumbule-ke iBhakaniya inakho ukuzwana nayo i-Sundowns ngabadlali. Inakho nje ukuzwana nje impela amandla ne-Sundowns kodwa kubuye ebe-mancane-ke amathuba makuthi ama-rumour abuye ebe mancane-ke amathuba ukuthi futhi i-Pirates ingamnikeza i-Sundowns lo mdlali. Kodwa uma kuyile mali ngoba phela imali ekhulumayo bangamnika. Kodwa-ke ngiphinde ngiphike futhi ngoba phela kube sekusho ukuthi banikeza i-Sundowns ukuthi bephinde beyiwine iligi kalula. Phela i-Pirates uma ingalahlekelwa lo mfana lo eye futhi khona la e-South Africa kuyo i-Sundowns, kuyobe kusho ukuthi iyayidedela futhi iligi i-Sundowns, thathani iligi yenu, yabo. Umfana phela muhle umfana, ngeke sikuqambe amanga ngalokho, ngeke sikuqambe amanga. Umfana unzima kakhulu umfana, ngeke sikuqambe futhi amanga ngalokho, yabo. So uma engaya kwi-Sundowns ngicabanga ukuthi kuyobe ukhoza uma kuwukuthi kuyobe kunguye, uyobe engabonanga kahle ngoba umfana kumele ukuthi uma kwenzeka ehamba abamvulele indlela eye-overseas ngoba la eMzansi uma kungathiwa uya kwi-Sundowns, eish kuyoba nzima kakhulu iy'ngane zakwethu, kuyoba nzima kakhulu impela. Kuyobe kusho i-Sundowns izo-dominate-a isikhathi eside ngoba kunama-rumour impela ashoyo ukuthi hhayi i-Sundowns iyamfuna lo mfana and imthembisa inkontileka i-long term contract. Ngicabanga ukuthi kuyobe ku-5 years contract, yabo. So-ke nje hhayi, Bhakaniya bhekani bafowethu, bhekani bengantshontsheli lo mfana, bengantshontsheli lo mfana ngoba ukuntshontshwa lo mfana lo kuyobe kuphelile ngemnyama, kuyobe kuphelile ngendlela emnyama abafana abadala. Ngoba phela akekho umfana ongabuye nikhone ukumreplace-a ngaye lo, akekho bafana ngoba nayizolo nje eskwatini ngimbonile umfana ukhonile ukushaya ukhonile uku-create ama-chances nje awu-3. Ngicabanga ukuthi bekube uMaseko bekuwumdlali oshesha ngempela. Hhayi bafana, i-score besingajika ku-3-0, ku-3-0 siyiwine leya game kodwa-ke uMaseko naye-ke wasenzela phansi. Danko, ngibonge bafowethu.